lumayelana nendodana yakho umyeni wami. Uthi khona iphutha engalenza ngokuba nomona. Agcina sengimdlisile. Njengoba waze wayeka nomsebenzi. Ma. Oh, sana intombi kanje. Engikuthembela ngawe. Ngiyazi ma. Nami kwangeyona inhloso yami kodwa into kwamane kwenzeka nje isikhathi manje sengiyabona ukuthi izinto seziwesi ingakho ngicela ukuthi ngikwazi le mfihlo le ngoba njengoba uwazi asasebenzi nanokusebenza usehlezi ehleli endlini manje ngithi angazi ukuthi ungakwazi ukuthi sikwazi ukuthi siyilungise le. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kwesinye isitepu esisikhipha izimfihlo nesihleli noLungstar. Namhlanje vashela udadewethu othi-ke kunodaba afisa uludingida nomamezala wakhe. Sawubona njani? Yebo sawubona sesinjani? Siyaphila. Sibingelela babukeli emakhaya usho ukhama kule ndawo. Sanibonani babukeli emakhaya. Ngiqhamuka eStenga kwaMaphumulo. Umkhaya? Yebo. Stenga amaphumulo. Manje la eThekwini noma usuka khona kwaMaphumulo? Isuka khona kwaMaphumulo. Usuka khona? Asho ukuthi likhulu-ke lolu daba. Uzubona ukuthi yena ligibelele. Lona lunzima lona manje. Kwaqala kamnandi kodwa manje. Okay. Sekunzima kangangokuba kunemfihlo engifuna ukuzoyithola kumamezala. Umamezala wakho. Kwenzakalana nawe iqala eqaleni? Yo. Into eyenzeka la umuntu wami wayesebenza kahle. Okay. So eksebenzeni wakhe kahle ngangibona ukuthi engathi ngizomluza. Ngathi ngithatha isinqumo sokuthi ngimdlise. Ngamdlisa. Wait, wow. Wayesebenza kahle wawusaba ukuthi-ke na uzomluza. Yebo. Kwakukhona ama-red flags yini ungaze ugijimele uyofuna ukumdlisa? Ngingasho ukuthi kwaba nje ukuba greedy kahle kahle ngoba ayikho into ayengangenzeli yona. Yonke into ubeyenza kahle nje ngendlela. Okay. So inhliziyo yathatha ngamawala. So manje ngoba-ke nawathatha isinqubo sokumdlisa yasukela phi le ngqondo yokuthi ufuna ukumdlisa? Njengoba ngichaza nje sisukuthi kwaba umona. Kwaba umona masenje. No, sengibuza ukuthi-ke na ukhona yini mhlawumbe umuntu owawukhuluma naye wakutshela ukuthi mdlise noma vele into okhule nayo indaba yokudliswa? Hayi ngingasho ukuthi into engikhule nayo vele mina ngumuntu onomona umthetho wami. Ngumuntu onomona umthetho wami ngithanda ukuthi uyayivuma. Awucabanga ukuthi mase uyivuma ngaka udinga usizo? Njengoba ngilana nje ka-Black Life ngizocela lona usizo. Yebo. So manje-ke mase umdlisile wayaphi watholani wamdlisa kanjani? Khona omunye umngani wami owangiyalela ukuthi ngiye endaweni ethile kunomama othile lapho osizanayo ngoba ngimchazelile. Around Maphumulo? Yebo. Okay. And naye umngani wami wayebona vele impilo engiphilayo ukuthi umnandi. Wase yangichazela ukuthi angiye kumama othile endaweni ethile ukuze ngithole into engiyifunayo. So ngase ngenza njengoba engitshelile. Okay. Ngimdlise-ke umuntu wami. Manje-ke akusezi kahle. Uma umdlisa wenzani? Like ngicela ukwazi ukuthi umuntu uma umdlisa wenzani? Kunento njalo mangabe sengiphekile ntambama mangabe efike ephuma emsebenzini. I-aromat ngafaka phakathi kwi-aromat. So njalo mangabe ngimlethela ukudla ngimseve ukudla ngiyenza short nayo isetreyini uzoyivuvuzela. Uyayithanda i-aromat? Uyayithanda yena akazi ukuthi mina ngafaka idliso phakathi. Manje endlini uyena kuphela yena odla i-aromat? Sihlala sobabili. Okay, awusabi ukuthi mhlawumbe ngaqhamuka umuntu evakashile ungekho? So ihlala nje endaweni especial nje yakhe khona ikakhulu ukuthi yena akazi ukuthi akuyona i-aromat yodwa yangampela kumixiwe na something. So wabona ngani ukuthi-ke na hayi leli dliso liyasebenza? Kuningi. Ngicela ukubali. Ngiyaqala nje ngisho ukuthi kwaklina endlini mina ngisaklina. Kube wesike iwashing uyiwenza yonke into. Mina endaweni yami mina mangogeza ngibeka phansi eceleni afike yena awasha ubhavu aqoqe iwashing ngafaka ibhaskidi awashe. Manje sengiyabona lento lesingifayela namehlo. And then emsebenzini? Akasasebenzi ukade wena? Usekade mina akasafuna ukuya. And then imali leyo wokuthi uzama ukuyilwela yona? Iyona nto manje lesingistrese kakhulu yenza ukuthi ngizocela usizo la. Imake ungaqala ujaha usizo.
Angithi besebenza kahle okusho ukuthi wathola imali e-right akhatheke wathola emsebenzini. iy'gaxa zemali. Zashonaphi? Zaphela. Imina phela akekho umuntu. Ziqedwe wena. Yebo. So manje uzothi ufuna usizo udinga kuba umamezala. Ngifuna ukukhonfesa kumamezana. Ngimchazele nje. Umamezala uzoyithatha kanjani le ndaba? Angazi yena uzophatheka kabuhlungu and futhi uzojabha ngoba indlela engithembe ngayo ngeke nje ukuthi angacabangela ukuthi mina indodana yakhe ngingayidlisa. Kodwa ngizocela ukuthi angixolele amukele ngithola usizo. Umamezala wakho ayisola le ndaba kodwa. Hayi akazazaza. Ungangitshela ukuthi akazayisole. Umuphi umuntu wesilisa? Ngoba ngisho ukuthi uzoshaqeka. But imuphi umuntu wesilisa ongavuma uwasha amaphenti? Ngiyayibona mhlawumbe iwashing kodwa washa idilozi. Angithi lokho kwenza. Singaphuma manje siyobabuza. Umuphi umuntu wesilisa ongavuma uwasha idilozi? So ngitshela ukuthi umamezala bengawusoli umqhakazo. Ngeke ngisho ukuthi ubesola ngoba asihlali naye kodwa yena okuningi ubesenakho ukubuza ukuthi hawu uSibanibane akaseze ekhaya akasagoduka ngisambona yabo izinto ezike njengalezo ngimvale mina ngoba ngithi hayi uzoza ukuthi ubhizi kodwa manje ngiyabona ukuthi ukufihla kwami akuzi ukungisiza ngoba manje akasasebenzi lo muntu mangiyakaza nangu lo muntu ula. Injani i-relationship yakho nomamezana? Awayengithanda kakhulu bakithi uyangithanda uyangithanda ngiyindodakazi yakhe kwazise phela yena unendodana kuphela le mina esengayenza umkhovu wami ukuthi ngiyidlise. So manje ke lo mkhovu wakho uzothini ngoba phela awusasebenzi ingqondo masibuyile chances awuzosafuna ukubulala nomamezala usezokuzonda usu-ready for konke lokho. Ngiready khona konke lokho ngoba manje lento isiyangisinda iyangixaka kwayimina manje. Ima ngicela ukubuza kuko konke uxakwa yini? Akusemnandi nasendlini sekunzima. Phela ngithi umkhovu wakho ngithi sekunzima imali ayisangeni. Imali asangeni. So uxako le mali. Naye silokhu nginamathele njalo kanti futhi akusekho lokhuya njengoba sasisuke siqalile. So mina ngicela ukubuza ukhona yini omunye umuntu osuthandana naye? Yebo ukhona. Ukhona? Yebo. So yena usewumkhovu wasendlini usekukhona omunye othandana naye? Yebo. Seneminyaka emingaki nithandana? Lo munye. Sino 3 years manje. No 3 years. Ubaba wasekhaya? Ubaba basekhaya sino 6 years mina naye. Nino 6 years. So wamdlisa nini kanti wena? Ngicathi unyaka wesifolo. Unyaka wesifolo umdlisile lo 6 years lo. Yebo. So ku2 years behlale uyena. And then the following year and then there's 3 years nomunye futhi. Qhamuka ke lezi izumbulu lezi zemali ke ngicabanga ukuthi ayele umuntu angimdlisi. Nishadile nilobolene nenzanana? Hayi walobola nje ngisiya imali iyazana yonke. Yo. Asimthinta umamezala simazisa ngalolu daba sizweni ukuthi uzothini ngendodana yakhe. Okay. Usu-ready ukhuluma naye? Hello, yebo Salmo. Sawubona njani? Hello? Yebo, Ninjani? ngiyaphila nina. Siyaphila. Ukhuluma noLungisala ka-Black Life TV, singawazi ukukhuluma? Okay. No ngiyabonga kakhulu la e-studio ngihleli nomakoti. Ngizothi umakoti wendodana yakho uthi kunodaba afisa ukuxoxela lona. Ngabe mayelana nani ngilodwa? Uhlelo olukhuluma ngeimfihlo, uthi unemfihlo afisa ukutshela yona. Ngisacela umlaleli. Olibambe kanje sondeza imic. Sawubona ma. Njani? Ngiyaphila ngezomini. Siyaphila nathi. Ngisima kunodaba bengicela ukukwazisa lona angazi ukuthi uzolizwa kanjani kodwa sengibona sokuyisikhathi ukuthi ngikwazise lona. Lumayelana nani lodwa ngempela? Lumayelana nendodana yakho ma umyeni wami. Uthi khona iphutha engalenza ngokuba nomona. Agcina sengimdlisile. Njengoba wazowayeka nomsebenzi. Ma. Mfana ngihambe kanje. Engithembela ngalo. Ngiyazi ma. Nami kwangeyona inhloso yami kodwa into kwamane kwenzeka nje isikhathi manje sengiyabona ukuthi izinto seziwesi ingakho ngicela ukuthi
ngikwazise le mfihlo le ngoba njengoba uwazi usasebenzi nanokusebenza usehlezi ehleli endlini. Manje ngithi angazi ukuthi ungakwazi ukuthi sikwazi ukuthi siyilungise le nto. Ngiyasho nje engasafiki ngasekhaya azoletha ukudla. Yebo. Akasafona lenze lutho akasi-check-i nje ukuthi right. Yazi yayimbi into eyenzile mntanami bengikuthembile hayi. Ngiyaxolisa kakhulu mama. Angizange ngize ngicabangele abanye abantu ngayicabangela mina ngomona engawenza. Hayi angiboni ukuthi ngizothatha uxolo lakho mntanami. Ngiyaxolisa mama, ngicela ungixolele bandla kwaba yiphutha. And sengiyalibona manje iphutha engalenza umonakalo walo ukuthi ungakanani. Ma, Umntanami usobe isotshobala nje. yebo Wenze nje. yebo kunjalo ma. Njengoba usho nje nawe sikade wagcina ukumbona ekhaya efika ezonibona. Ingoba kwenzeka lento eyenzeka. Kwakutheni kangaka uze ucabange nje uwenze isithothobala umsebenzise lumuthi. Ma ngaba nomhobholo ngokubona imali ngase ngiyicabangela mina kuphela. Ngangicabanga ubungozi obuzodaleka. Ayimbi lento yenzile mntanami. Ngiyaxolisa ma. Kayini. Ngiyaxolisa. Hayi. Sawubona. Yebo. Ngiyezwa lana ukuthi usuthola indaba ezibuhlungu ukuthi indodana yakho idlisiwe. Wena uzizwa kanjani njengomzali? Ngizizwa ngidumela kakhulu. Umakoti wakho kanti uwumuntu okanjani? Umazi uwumuntu onjani? Yebo baba umuntu onenhliziyo enhle othembekile bengimthembe nje futhi bengimthanda. Kodwa uma sengizwe nansi indaba ebheda kanje engangiphathi nakahle. Manje-ke kuzokwenzakalani-ke? Uzokwazi ukuthi umtholele usizo umfana wakho? Ngizozama umtholela. Uzozama umtholela? Ya. Wena bungasolini ukuthi khona into wrong ekhona? Bengasoli lutho. Oh. Hayi okay. No, siyabonga kakhulu ukuthi uthathe i-call yethu. Yebo. Yebo. Umama uzwakala ngathi uwumuntu ophansi ngoba ngimuzwa ngathi akanamazwi. Khona sisi kunjalo umama uwumuntu olungile, uwumuntu ophansi, umuntu ongazwani nomsindo. Kodwa mina ngifuna ukuqamba amanga if bengithola ukuthi eyami indodana edlisiwe, hayi. Buzo wabona kahle amabele enyoka. Buzo understanda ukuthi nguba. So manje na ngiyamuzwa ukuthi hayi shuthi phela ayothola usizo yebo. So wena kahle kahle udlale ngomndeni olungile. Yebo ngidlale ngomndeni olungile ngoba nami ngibona ukuthi bayangithanda bonke and bayangithemba. So manje ngoba usumtshelile uzokwazi ukumtholela ibhuti usizo. Yebo. Uzokwazi ukuphinda kulo mama wayemdlisile. Yebo. Okay, no siyabonga kakhulu. Yebo. Yona izela-ke babukele emakhaya ukuthi umama akanamazwi, uyayizwela nje ukuthi umuntu oyilungele ongazi nanokuthi aphendule athini alwe noma amemeze. Kodwa-ke asithembe ukuthi ubhuti uzothola usizo akwazi ukuphindela emsebenzini aqhubeke nempilo yakho. Kodwa dadewethu uma ukuthi umuntu wakho awumthandi kangako musuke umdlisa, muyeke akuthande ngothando laNkulunkulu bakithi siyayicelela. Please don't forget to share, like and subscribe. KuLungStar, nibe right. Is der Black Life TV?